wavumelana ukuthi akuseni imali uzoyishiya mase no Osofa uyabathatha ngoba vele umngani ngisebenza naye ngizosizakala la sengithi ngifonela lo bhuti lo engithi ngisebenza naye ngimjwayele naye ngisamthola efonini kwayena lo side kade angilingile ngobani inyanga iminyaka unyaka nezinyanga side kwenzenjani Ibona lapha. ubone ubasisi kwenzenjani sebenza ngawo wena kade kufonela don't mind amakhamera wethanda kwakhe ngithi mina ngamkhumanisa nayo wamkhumanisa naye njengamanje iphi imali yasisi iphi imali yasisi imali yasisi chaza bapho sofa bapho sofa wena manje khuluma manje uzothinta nini wena ewe foko manje yonke into oyikhuluma la masimbo wakhuluma azophela namhlanje angezi azophela manje yonke into oyikhulumayo lalela wena hamba mali lapha wena manje damn it uchaza khulumani manje khuluma bana wena manje hayi baba lapha emakhasi yanixwayisa abafethu sicela abafethu ke niyeke ukuthenga izinto ebantwini ke niyeke bafethu ukufaka imali abantwini ningabazi niyeke bafethu ukuthi nifuye amaqola nifuye amaphara njengamanje uzosichazela lonke udaba lakho ukuthi mhlawumbe ufuna sikusize ngani. Okay ngiyabonga bhuti kade ngabhala kade angimfuna ngiyabonga ukuthi nize ngcine nifikile eyami inkinga kanjena ke nginenkinga ukuthi khona umngane ahlana naye emsebenzini wathi yena unomngani omunye yena amaziyo othungisa Osofa so ngabe umuntu nami engithi hawu ngoba vele umngani ngisebenza naye ngizosizakala la thatha Osofa la ngiyobalungisa Osofa ngathatha imali eyayikhona kwakuthiwa ngikhokhe nje kuba nami ngase ngithembile ukuthi ubhuti vele uzongisiza ngiyamazi kudala ngithatha imali nje efull ukuthi ngikwazi ukwakhokhela Osofa ngibakhokhele koSofa ke mase ngibakhokhela Osofa inkinga basabuyi sengithi ngifonela lo bhuti lo engithi ngisebenza naye ngimjwayele naye ngisamthola efonini kwayena lo nomngani noma ngasabangana emsebenzini umazi uhlala akumazi ukuthi ukephi wana ke simawuthi wena wayifaka yonke imali mhlawumbe ngaba imali le wayifaka ngafaka u6 600 or 1000 6000 phela wakuthunga Osofa nje kahle laba nje ukuthi yeni sengikhipha le enye ikhava koSofa abakho ubo walungisa wangiyobalungisa wabahambisa ngabahambisa Osofa mawusuya ke mase ngibahambisa sengihamba phela naye umngani lo bhuti lo ngiyafika lapha ngiyakhokha imali ephelele ngoba nami ngafuna ukuthi isicefe nje umuntu angibayile isicefe ngifuna ukuthi ngiqede nje yonke into hawu mase ngithi phela ngiyabuza phela angisamthola efonini ubhuti yiphi imizamo oyizamile wena sise ukuthi mhlambe ngicabanga ukuthi ngefoni yami mangifona ngefoni yami athi useyabona akayibambi awusasebenzi naye asasebenzi waphela vele umsebenzi so isinesikhathi singana lento yenza ayiside kade angilingile ngobani inyanga iminyaka unyaka nezinyanga side ku-empty nje Danengrom wena manje usasathi ngani ke Kristu noma laba babili ngangithi uthi sebelungile abathi usabathatha ngani Kristu hayi phela mina ngisengifuna ukuthi phela mangabe ngifuna imoto thathe yonke imali futhi ngizolima mina ngine receipt le engihambise khona Osofa phela ngabe bethengwe yimina mina sengishintshe ikhava hayi mawuthi unayo ireceipt sikulula yabo mawuthi unayo ireceipt kulula ngoba nawo amaphoyisa njengoba efuna ubufakazi nathi sifuna bona ubufakazi nginayo ireceipt khona nathi impela nje simsize and ngiyakwazi nalapha simsize umuntu ongifuna ubufakazi I think siswami udaba lakho mhlambe sokwazi ukuthi sikuncede
Kodwa ngajabula shame. kodwa into engiyicelayo sisi ukuthi anozama bafethu ukuthi niye ey'ndaweni ezilegit manenza izinto. Yeah. Ngoba lento yeni yokusuka uzwe kuthiwa umuntu usiza abantu nange laphayana mhlawumbe uzwa kuthiwa inyanga ethize nanzi isangoma kuyagcwala laphana isiza abantu awunazi isiqiniseko awunayo ishoya leyo nto nawe usuphuphuthe kuyoshona khona masuqoliwe lapho ubuyuza kuthina Usunganaki vele uthi hayi mhlawumbe uyawazi lo connection ukuthi angisize kanje. Usungazi kwayena mhlawumbe usuke vele. Yasuke yaqinisile nami ngiyayizwa mzwana into echaza usisi bona mfethu nami mangikwazi njoba ngikwazi mzwa ngeke ngiqole Ngiyacabanga ngeke uze ucabanga ukuthi ngakona. ukuthi ngangiqola nami ngicabanga lokho Ngangaba nankinga. yabo so ngiyayizwa nami lento ngempela kuwona ayi manje the time kwenzeka yonke lento ngifuna ukuthola into ngifuna ukuyithola kakhulu ukuthi njoba ixhumanisile wawuwenze njani nawuxoxa emsebenzini ukuthi ufuna ukuyolungisa osofa noma mhlambe nje Nginenamba lo wangixhumanisa. Wena kushuthi awubangisayithatha inamba yalo othungayo ngoba phela vela ngithi connection ngikuthole ngomngane. yeah So futhi ngiyakwazi khona. Wenze njani? Ibona lapha. Ubone ubasisi. Wenze njani? manini manini manje Cela osofa baba nemali yami. Bapho sofa Awumanga nawe. hayi manini. Osofa baba. Khuluma into ebheke phi? Kanti awulaleli ngiyazwa wakho vele. ngiyazana ubade ngoso simfonela ubalo okay Ucela imangane inkinga okay amakhamera. ubade simfonela Nangu. lo balo Uyena lo enginike yena lo. obo babe yilibona Eh. bafrezi njengamanje ngiyasiza ngani ingalo nisimoshela isikhathi lo simoshela Kamera yakho. kamera sebenza ngawo wena ade kufonela don't mind amakamera ukuthanda kwakhe ngithi Wavumelana ukuthi akuseni imali uzoyishiya masene osofu uyabathatha inkinga imali bapho sofa Abekho sofa. Asinasikhathi sokuchaza la thina yezwa asinasikhathi sokuchaza thina sizofuna imali kasisi noma usikhombise ukuthi nibakanjani mina ngamxhumanisa nayo wamxhumanisa naye njengamanje iphi imali kasisi iphi imali kasisi imali asisenza ngaboso wathenga indwangu bapi bosofa isikhathi esingakanani leso sikhathi sesingakanani isikhathi wena Indwangu. asinasikhathi sokudlala la asinasikhathi bapho sofa bapho sofa wena manje khuluma manje Baziyo mina ngibangazi lutho mina. awazi lutho Ngaphatha imali ngimfundisa nawo wena uzolikhuluma uzothinta nini wena Zobakhipha kanjani? Zobakhipha ewe fuck off wena manje kanjani? Zobakhipha kanjani mina? namaqola nizoqola umuntu wesifazane uzoqola umuntu wesifazane wena babili osofa unyaka wonke usenza sofa babili iphi imali Awuyimethenge indwangu yokulungisa sofa. ayikho ukuthi senze nje yonke into oyikhulumayo lamasimbo wakhulumayo azophela namhlanje angezi azophela manje yonke into oyikhulumayo lalela la Kanjani? chazele kahle usikhathi kwenzakalanga indaba yaboso kuchazwa ini kuchazwa ini yabo indlela sekuyiyona manje yinto echazwayo wena hamba ma lapha wena mani Janet kuchazwa ini la Ngifusha nje. wena Ngikaliwe chaza Ufuna sofa yes Luis unenkinga yini unenkinga yini wendlela kwenzeka ngayo manje unenkinga yini lo yabo ngikubona bethu yawo safe samkhombisa usilina mesimkhombisa Yeah. vele lo ubhulu samfica phasa sisimkhokhelile vele yabo istory sesazi ukuthi thina kahle sowenzani Nadla nemali yami pho. uthini pho uthini kuthina wamfana Nadla nemali yami. malunga phela ayikho indaba engakhuluma Hayibo. lento le khulumani mani khuluma mani mani Hayi baba. yaba iwe house Akusiyo, eyabani Yabani kwere. enihlangene nalo nenza njani kuze abantu Siyanixwayisa bafethu sicela bafethu ke niyeke ukuthenga izinto ebantwini ke niyeke bafethu kufaka imali abantwini ningabazi niyeke bafethu ukuthi nifuye amaqola nifuye amaphara
sitshela nini abazali emakhaya siyanicela-ke njengamanje bafethu ni-subscribe ni-comment ni-like singamankentshane bafethu sofika qathatha nakuwena siyabonga